ubuphelele media. Umsizwa kuyashiyana baphela, umsizwa akusona isibhamu. Umsizwa kuyashiyana sizizwa, umsizwa akuyona inkathulo. Umsizwa kuyashiyana baphela, umsizwa akuyona i-afiti. Umsizwa bonakala ngenhlonipho, umsizwa bonakala ngengqondo, umsizwa bonakala ngokwakhe, umsizwa bonakala ngokuhlonipha. Umsizwa kuyashiyana baphela. Sebo, uThanzania ngokuningi, kwathela isbo, angifuna munye umuntu, angibona wena wena, uyofika ngesuku sokulobola wena wena. Bangicela kaZulu, bacela nalashana. Awu siyabongela khona zomkhulu. Awuqobile mfethu. Never have I felt that I could be all that you see. It's like our hearts have intertwined into the perfect harmony. This is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. You love me. Jesu, amen. Cela ukuzosha masebelilizela nje. Anisebahle. Asibingelele umthiya, siyabingelela ngicela ukubezwa belilizela. Ayi ngathi umlilizelo omkhulu ngala. Ngicela ukuzosha masebelilizela.
Angiphinde ngizwe ngala kokugcina. Hayi, angisazi noma ngicela sivele sililizele sonke ke ngizwe ukuthi kuhamba kanjani. Alright, asibonge kakhulu ithuba ngenxa ukuthi isikhathi sethu sesithe ukuhamba angisezokukhuluma kade sizozama ukubamba isikhathi ngoba isikhathi esesinikeziwe sincane kakhulu ngenxa ukuthi kube khona izinto ezibambezela. Siyaxolisa kakhulu ukuthi siqale ngalesikhathi, siyacela ukuxolisela umakoti nomkhwenyana but ngiyathanda indlela enikhombisa injabulo ngakhona. Amen. Siyabonga kakhulu. Ngiyafisa ke ngizelana ke ukuba ngizokwenza inkonzo yokuhlanganisa laba babili namhlanje ngokomshado. Sizohlanganisa uNjabulo Mkhwanazi kanye noNtomthini Mbatha ngokomshado. Ngaphambi kokuba ke siye ezifungweni zabo ngizofisa ukuthi sibuke nanti izwi lenkosi elilapha yayincwadini kaGenesis isahluko sesibili iverse u18. uJehova wathi akuhle ukuba umuntu ahlale yedwa, ngiza kumenzela umsizi onjengaye. And uverse 21 ufundeka kanje: uJehova wamehlisela umuntu ubuthongo bunzima walala, wayesethatha olunye lwezimbambo zakhe wavala indawo ngenyama. Verse 22, uJehova uNkulunkulu wakha owesifazane ngobambo alithathile kumuntu wamyisa kumuntu. Amen. Ngiyafisa ke ngaphambi kokuba singene ezifungweni zethu ngikhulume lamazwi nje mhlambe ku5 minutes. Amagama athi uNkulunkulu ma ebona indoda eseyenzile indoda ensimini yase-Eden, wathi uNkulunkulu akukuhle ukuba indoda ihlale yodwa. Okusho ukuthi ngamanye amazwi ukwenziwa komuntu wesifazane wayenziwa as a solution esimeni umuntu wesilisa ayekusona sokuthi abe yedwa. Ngicela ukuthi uyinothekele ukuthi wena as umuntu wesifazane ufike emhlabeni as isixazululo noma as ufike as isixazululo. And uNkulunkulu mayemenza umuntu wesifazane lithi iBhayibheli wamakha emsusa endodeni. Futhi umuntu wesifazane usuka kuvi bazalwane endodeni, wakhiwe esuka endodeni. Ngisalalela ngithi nansi enye into yesithathu ukuthi ke uNkulunkulu mayebenza ke laba bantu ke uNkulunkulu ke wayefuna ukuthi laba bantu babe in partnership, babe babambisane ezintweni zonke abazenzayo. 4 okunye engicela ukuthi nikubambe ukuthi mabe ngena abantu emshadweni basuke bengazona nje kuphela izithandani kodwa now bangama partners also. Basuke lawo bantu sebengena uyaphume banganini, umngani wakho kuba yilo muntu osuke usushade naye. Ukhona amen kulo ndawo. Okunye ngicela ukuthi kubambe ku verse 21 no verse 22 lithi iBhayibheli ke uNkulunkulu wabe semthatha umuntu wesifazane wamyisa kumuntu wani bazalwane wesilisa. That is divine initiative, la khona uNkulunkulu ehlanganisa khona abantu ababili. Nilalela ngithi? So ngamanye amazwi ke asikhulume into ethi umshado awuveli emasikweni akithi. Umshado awusilona isiko. Umshado yinto eyenziwa uNkulunkulu bengakabikho abakwamkhizi, abakwamkhwanaza, abakwabana, abakwabani, zonke lezi ibonge ezikhona. Shothi umshado awufoli ngaphansi kwesiko. Umshado yinto eyenziwa uNkulunkulu ezulwini. Akusiyona into yesibongo esithile. Wonke umuntu okhona odaliwe emhlabeni uma efisa ukuthi ayithole enomuntu wesifazane kufanele aqala adlule kule nkonzo oqala yokuthi bahlanganiswe bashadiswe. Kusho ukuthi makhona umuntu la ohleli nomuntu wesilisa noma wesifazane bangakaze bedlule kule nkonzo, kufanele masiphuma la uzobhalisa lapha ya siyixoxe ukuthi siyilungisane nendaba yakho. Nilalela ngithi? So into yomshado ayiveli kubani? Kumuntu. Ivela kubani? kuNkulunkulu. Siyazwana? Akusiwona umqondo womuntu, umcabango womuntu, kodwa uNkulunkulu waqala lento ensimini yase-Eden. Okay?
okunye okugcina uthi kuAdam mayikhuluma uthi leli ithambo lamathambo amo kusho ukuthi la abantu bamunye bayinto eyodwa siyezwana bese lithi ke iBhayibheli sekuzaqeda sekusele 2 minutes kulento engikhulumayo bese lithi ke iBhayibheli ke indoda iyawushiya uyise nonina bese inamathela kubani kumkayo okay okusho isho ukuthini ke leyo nto ke ngizama nje ukuchaza izinto ezimbalo lapha isho ukuthini ke lento ukuthi umuntu ushiya uyise nonina namathele kumkakhe isho ukuthi laba bantu laba they are no longer depending kuba zali babo siyazwana bona bebodwa sebe umndeni. This is the new family. Lo owesilisa udependele kowesifazana, owesifazana udependele kuphi kowesilisa. Laba bantu bayadingana ukuze bakhulisane baya phambili kubiza ukuthi lo akhulise lo lona akhulise lo njengamanje sebesebenza ndawonye bangama partners ezintweni zonke abazenzayo. Lithi ke iBhayibheli ke mawuqhubeka ulifunda lithi ke they were naked babe nqunu okusho ukuthi emshadweni azibibikho ini izi nathula manje izini izimfihlo siyazwana lithi iBhayibheli babe nqunu okunye engicela ukuthi ukubambe la malithi iBhayibheli unamathele owesilisa namathele kumkakhe okusho ukuthi ayikho into okufanele ishaye umkakho Njabulo engakuthinti wena ayikho futhi into okufanele ishaye umyeni wakho Mambatha ingakuthinti wena into ethinta umyeni wakho iyakuthinta wena into ethinta umakoti wakho iyakuthinta nawe ngoba niyinto enjani eyodwa so ke even emotionally nawo komoya umuntu mayengekho right emoyeni nawe as umakoti noma umkhwenyana uyathinteka ezintweni ezi-emotionally ezimthinta emotionally ngaba ukuhlukumezeka kakhulu ko-anti emakhaya banakho ukuhlupha omakoti ngiyacela ukuyikhuluma leyo awukho amen manje nathula manjena kakhulu i-challenge kakhulu emakhaya o-anti ngiyazi ukuthi ibhlungu lento engishoyo abanye abasangithandi kumanje but ibona abantu abayi-challenge kakhulu into edala ukuthi babe yi-challenge ukuthi lona umalume lo angithi umalume lo ekhaya kunabashana futhi bebaphathela amaswidi angithi kodwa manje sekuzoba nenkinga ukuthi uzongawaphatha amaswidi ngoba kunezingane zabo manje osekufanele bazondle bona ngithi and then iyasuka inkinga ko-anti yabo so kakhulu umuntu obasembangweni emshadweni kuba indoda akekho umuntu obangwa njengendoda emshadweni abangwe abantu okufana ngabe nabo namadoda abo abangwe umuntu ofana ngabe naye usemzini wakhe mawuthi uyabuka iminyaka yalo sisi mncane ubuke lo sisi ombangisayo ekhaya mudala kudaleke half okike lapha ekhaya usekunegenge nje esihlangane ngomakoti bathi uyavilapha uyalala unjani njani and umakoti akazile ukuzoba isisebenzi lapha kwaMkhwanazi uma eyakhe ingane mamezala ilala kushaya u10 akusho ukuthi le yona fanele ivuke ngo6 ingoba injani yona ngoba nayo inegazi njengayo le yakho ngicabanga ukuthi umakoti uzongikhokhela mangisuka la ngoba ngathi ngimkhulumela umakoti so enye yezinto ke balekile leyo ukuthi mkhwenyana yifa la kufa khona umngakho nama meeting abanjwa emakhaya vele uphenduke kuze kuthiwa udlisiwe mdefend ngisho ngathi uyambona ukuthi wrong mdefend ngicela ukukhuluma into ethi la i-challenge enkulu emshadweni ukuthi kuba wesifazane ophuma ekhaya kubo azongena kwesinye isibongo bese abantu azongena kubona abamazi into emsusa ekhaya ususwe uthando ususwe yini ekhaya ethanda abantu futhi ethanda bani hayi bonke labantu abafice lapha ngithi umuntu asuka ekhaya emthanda ubani umkhwenyana wakhe la abanye bafice ngendlela
so ningalindeli ukuthi nizothola uthando olulingana nokaMkhwenyana ngoba umuntu azeke yena amsuse ekhaya ubani Mkhwenyana siyazwa indaba ingabo bobabili so ke sekubiza ukuthi laba ke bayoqala into yabo bobabili kungabi bikho futhi umuntu ongena phakathi kwabo siyazwana banikezeni space ngiyabakhulumela namhlanje banikeni ini space give them space give them time baphume bodwa bayikhiphe bahambe bayodla ningabi nankinga futhi baposte lapha baposta khona ukuthi bakhona ninaqhubekani nidla amagwinya ngoba bevele nidla ini sengiyaqeda so laba bantu ke asibanikezeni ithuba Mkhwenyana zinikeza ithuba mfowethu ube nalithuba labangani waba nalithuba lazo zonke ezinye izinto njengamanje nangumngani omusha makoti nangumngani omusha okunye okubaleke kakhulu ke protect one another ndlela ku protecta ke umngakho Mkhwenyana ukuthi kungabi bikho omunye umuntu wesifazane ozoba sebudlelwane naye kukhona umngakho ngoba uyobusa usiqedile isithunzi sakhe ngisho ngamphathela amaswidi angakanani umphathele ini kodwa once kwakhona umuntu wesifazane owazi ukuthi noma engashada loya umakoti ngering kodwa thina siyahlangana somewhere uyobusiqedile isithunzi sakhe protect your wife makoti protect umyeni wakho protect ngalendlela ukuthi ngisho ngathi ubunaka abangane obukhula nabe high school nijwayelene nixoxa abangani besilisa benixoxa nabo kumnandi nifundisana zonke izinto enifundisana zona mhlawumbe imaths ngabe science ngabe yini kade nikufunda I don't know but njengamanje usudlulile manje kuleso sigaba this is your friend nangumngani wakho and two awukwazi ukuba nesikhathi sokuxoxa nabanye abantu besilisa ekhona umkhwenyana eduzane kwakho sengiqedile ngiyacela niphenduke nibheke ngapha ningishayela izandla ke sizwena ngithi ngiyacela ke sivala amehlo ke ngikhulekele nayi indima yesibili esingena kuyona yezifungo baba wethu ongcwele singena kule nkonzo manje yezifungo siyathandaza ukuthi ube nathi kuyona konke kuzokwenziwa lana moya ingcwele makufakazelwe nguwe egameni lika Jesu amen nizongibekezelela kuzoba nje isikhashanyana mhlawumbe esiza la ku 8 minutes then bese siyavala siyazwana silapha sihlangene phambi kaNkulunkulu nabantu kuba sihlanganise uNjabulo Mkhwanazi noNtombi futhi Mbatha ngezifungo Ntombi Thini Mbatha ngezifungo zomshado ngiyabonga kakhulu ngiyacela ukucheck ukuthi ukhona yini umuntu olethe nonikela umakoti kumkhwenyana namhlanje avele lapha khona asukume nje ake shaya izandla kulo ndawo ngiyacela ukuhlola ukuthi ukhona yini ovumele lomshado ngapha kwamkhwenyana okuyena othe impela ndodana yami ayingene emshadweni sekuyisikhathi manje sukuma ngenyawo angazi noma ikhona yini enye imic yesibili sengiyangibuza ke nina nobabili uma kukhona enilwaziyo oluphambene ngokomthetho womshado luvumeni manje uma kukhona okunganivimba luvumeni manje kukhona mhlawumbe emkhwenyana okunganivimba ukuthi ningene emshadweni makukhona uthi yebo kukhona makungekho uthi cha akukho shaya izandla kulo ndawo makoti kukhona okungakuvimba ukuba ungene namhlanje emshadweni noNjabulo Mkhwanazi
ashaye izandla kulo ngalo. Okay, ngiyacela mkhwenyana singene kulesi sigaba. Uzosho lamazwi emva kwami uthi ngiyaqinisa ngithi. Ngiyaqinisa ngithi Akukho lutho engilwaziyo alukho lutho engikwaziyo olungangivimba olungangivimba ukuba ngishadiswe no bese ufaka amagama akhe aphelele ukuba ngishadise noNtomtheni Mbatha ngokomthetho. ngokomthetho. Ashaye izandla kulo ndawo. Ngiyacela sidlulele kumakoti. Makoti uzosho lamazwi emva kwami uthi ngiyaqinisa ngithi. Ngiyaqinisa ngithi Akukho lutho engilwaziyo akukho lutho engilwaziyo olungangivimbela ukuba ngishadiswe no bese ufaka amagama akhe aphelele. olungangivimba ukuba ngishadiswe noWiseman Jabulo Mkhwanazi. Ashaye izandla kulo ndawo. Ngiyacela ngiyacela mkhwenyana singakwazi ukuthi siyibeke phansi imbali ngoba khona into engifisa yenzeke. Amen. Nizoba right? Okay. Mkhwenyana ngicela usho uPumetron. Yes, ngicela yes uyiveze ngala mana ngale ngakumakoti put ame ngala. Yes, izoqala ibanjwe ke put ngapha senzele ukuthi kuzwakale kahle. Mkhwenyana uzosho lamazwi. Namuhla ngiyakuthatha wena bese ufaka amagama akhe. Sondeza mic futhi. Namuhla ngiyakuthatha wena Ntomtheni Carrot Mbatha Ukuba ube unkosikazi wami ukuba ube unkosikazi wami ohlangane nami ngokomshado. Ohlangane nami ngokomshado. ohlangene nami ngokomshado. Ngiyafunga ngithi Ngiyafunga ngithi ngizokuthanda ngizokuthanda ngikuphathe kahle ngiphathe kahle ngikondle size sahlukaniswe ukufa. nangale kwethu. Siyabonga. Asedlulele kumakoti. Namuhla ngiyakuthatha wena faka amagama akhe. Namuhla ngiyakuthatha wena Wiseman Jabulo Mkhwanazi Ukube ube umyeni wami ohlangene nami ngokomshado. ukuba umyeni wami ohlangene nami ngokomshado. Ngiyafunga ngithi ngizokuthanda Ngiyafunga ngithi ngizokuthanda ngikuphathe kahle ngikuphathe kahle ngikondle ngikondle size sahlukaniswe ukufa. ukufa. Okay, sidlulela phambili. Ngiyacela uqinisekisa ukuthi lokho enikufungile beningakufungi kuphela komunye nomunye kodwa benikufunga phambi kukaNkulunkulu. Lithi ke izwi likaNkulunkulu okuhlanganiswe uNkulunkulu makungahlukaniswa umuntu. Mkhwenyana ngiyacela ukuthola ukuthi zikhona yini indandatho. Uma zikhona ngicela zisondele. La enahlangana khona kodwa namhlanje sithola ngathi sizoba nenhlahla yokuzwa ukuthi indoda yabeka yathini mhla ihlangana nomakoti wayo engakabe umakoti ngoba namanje akakabe uyena sibheke khona awuthi kumakhelana sibheke khona. So masqeda lapha sohlukana laba bantu sebengenye into. Ngiyacela ke mkhwenyana uzoyimpela ithini indoda mayibeka. Ngiyakukala Asibanikeze ithuba. Mtheya
kwakajuice, sontshelazi, my vegetable, carrot. Ngiyakuthanda mntwana wami. Ulikho kumina. Ngiyacela mntwana wami ukuthi uzuyiphatha kahle ngaso lesikhathi. Ngiyakufaka le ndandatha ngoba ulitshe qinile. Le ndandatha le ngoba ngiyifaka nje ayifuni umuntu ontekentenge. Ngifuna umuntu oyitshe. Ukuba imbokodo bakho-ke nawo uzakuthanda kakhulu mntwana wami. Ngiyabonga. Ashaya izandla. Thank you. Viyane. Viyane Shamazi. Ngithi ngale ndandathu ngiyakuthanda mnyeni wami. Ngiyabonga ukuthi ungiqoqile. Wangenza umama. Wangenza umakoti. Ebantwaneni bakho, ebantwaneni bethu, nakubazali bakho, wangasaba ukungiveza. Ngisingale ndandaso-ke ngiyabonga. Ngizokunakekela, ngikuthande, ngikondle, ngikunakekele. Into engiyifisayo ukuthi sihlale sinenjabulo njengegama lakho. Ngiyabonga. Akashaya izandla kuleyo ndawo. Wow. Ngiyacela ningibone kanje just iy'tulo eziwu-2 ngoba ngeke ngithi nabantu lukhulu ngingahlala phansi wanikela endodana. Hallelujah, siyabonga sangena lapho kuyamangala oma sibheka ukuba Nkosi kuba Nkosi Kalibanda lonke lidlule izandla zalo. Baba wethu onamandla, baba wethu ongcwele, nanku umndeni omusha namhlanje wakwaMkhwanazi. Siyathandaza baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sikhulekela ukuthi ubagcine, ubalonde ohambeni labo lomshado. Sikhulekela okuhle nomusa. Sikhulekela impumelelo kulomndeni. Sikhulekela ukuphumelela kwemthandazo yabo nezifisukumeni. Uzobe usumembula nje umakoti bese ke umbingelela ngendlela ofisa ukumbingelela ngayo. Sesingayithathi itulo ngendlela ofisa ukumbingelela ngayo. Amen. Ngiyacela umembule iveil. Yeah, sizocela umkhwenyana athola indlela yokubingelela. Lesilungu bathi you may kiss the bride. Bantu abadala babheke phansi. Nice.
siyamemezela namhlanje ngomhla ka-27 February ku-2026 ukuthi labo bobabili sebeyindoda nomfazi. Ake sishaye izandla kakhulu egameni lika Jesu. Amen. Siyabonga owami umsebenzi uma la okwamanje okunye sizoqhubeka nakho asho kube khona ama remarks then sengiqedile mina. Ngiyabonga kakhulu for isikhathi senu. Thank you so much. Thank you. Much welcome. Sisemshadweni nje ujabule lapho ukhona bo. Sisemshadweni akujabule lapho ukhona bo. Hayi. Siyabonga kakhulu ngomusa kaNkulunkulu, siyabonga umfundisi wethu esethathe nje wasibeka ngempela. Njengamanje ke sizothatha lesi sikhathi sokuthi siphume. Kodwa ke ngifisa ukuthi ke uzophuma bona kuqala. Ngoba sisawuqhubeka neprogram, siyawuqhubeka nenhlelo ezinye. Phansi le enkodibe etendeni. Sayobuya sayophenduka. But njengamanje sizothatha lesi sikhathi ukuthi bakwazi ukuthi baphume. Ekhona into engiyithandile evezo umakoti. Uthe ngiyabonga ukuthi wangiveza kwabakini. Ngoba lento yokumveza iyadula. Uma ungavezwa nje hayi ngobani kuyabiza. So bekezela nje, bekezela bazokuveza ngelinye la. Umthandazo yethu leyo ukuthi ekugcineni bantwana bethu nibaveze, mase nibavezile bese sibanika isibusiso esikanje, kuqhubeka izinto ziye phambili zifike la. Mveze na umaqondana wakho bakithi, mveze bamthandazele ukuze into zonke ihambe kahle. Ngicela ke sizoma ngeenyawo bese sibadedela bephuma. Ngicela nibakhiphe ngengoma yabo ngapha eceleni. Kuzophuma nje bona kuqala bese laba okuyibona abamisile beyalandela. Animanike ingoma. Siyakhala vela kusekho kubo. Banike ingoma. Ubuphelele Media.